sokuqala sibhaliwe encwadini kaJeremiya chapter 1 sizoqala ukufunda kuverse 4 siyogcina kuverse 10. Siyaqala kuverse 4. Kwafika kimi izwi likaSimakade lathi, ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofeti ezizweni. Kepha ngathi, awu Nkosi Simakade, bheka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Kepha uSimakade wathi kimi, ungasho ukuthi ungumntwana, ngokuba uyakuya kubo bonke engikuthuma kubo, nakho konke engikuyala ngakho uyakukhuluma. Ungabesabi ngokuba nginawe ukuba ngikophule, usho uSimakade. uSimakade wayeselula isandla sakhe wawuthinta umlomo wami. uSimakade wathi kimi, bheka ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Bona ngiyakubeka namuhla phezu kwezizwe naphezu kwemibuso, ukusiphula nokudiliza, ukuchitha nokubhubhisa, ukwakha nokutshala. Izwane izwi lenkosi. Psalm 71. Siyo funda amavesi ayisithupha kuphela. Kushuthi sizoqala kuverse 1 sigcine kuverse 6. Simakade ngethembe wena, mangingajabhiswa naphakade. Mawube idwala lokuhlala kimi engingaphephela kulo. Ushilo ukuthi angisindiswe ngokuba ulidwala lami nenqaba yami. Ngoba wena Simakade Nkulunkulu uyithemba lami kwasebusheni bami. Isifundo sibhaliwe encwadini kumaHebheru isahluko se12
Sizoqala ngesahlukwana seshumi nesishiyagalombili. Hebrews chapter 12, beginning to read from verse 18. Ngokuba anizanga entabeni ephathekayo nesha umlilo, nasekufiphaleni nasebumnyameni, nasesivunguvungwini, nasekukhaleni kwecilongo, nasekuzwakaleni kwamazwi, abathe ukukuzwa bancenga ukuba kungabe kusakhulunywa izwi kubo, ngokuba babengenakuthwala lokho abayalwa ngakho kokuthi, ngisho nesilwane uma sithinta intaba siyakukhandwa ngamatshe. Yebo, umbono wesabeka kangaka waze wathi uMose, nginovalo olukhulu, ngiyathuthumela. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlamleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abela. Bhekani, ningamali okhulumayo ngokuba uma bengaphunyukanga labo abamelana lowo owabaxwayisa emhlabeni, kakhulu asiyukuphunyuka thina esimfulathelayo oxwayisa esezulwini. Ozwi lakhe lanyakazisa umhlaba ngaleso sikhathi, kepha manje uthembisile wathi, kusezukuba kanye ngizamazamise kungabi ngumhlaba wodwa, kepha nezulu futhi. Lokho kokuthi kuseza kuba kanye kutshengisa ukuguqulwa kwezinto ezinyakaziswayo, njengokuba zenziwe, ukuze lezo ezinganyakaziswayo zime. Ngakho-ke lokhu samekelisiwa umbuso ongenakuzanyazanyiswa, masimbonge ngesingamkhonza ngakho uNkulunkulu, ngokumthokozisa nangokumhlonipha nangokuthuthumela, ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. Izwani izwi leNkosi. So
Inkosi inani. Ake nilalele indaba enhle emenyezelwa nguLuka ongcwele isahluko ngesi-13 kuqala ngesahlukwana se-10. uJesu wayefundisa kwelinye lamasinagogu ngeSabatha. Lapho kwakukhona owesifazane owayenomoya omubi. Usumgulise iminyaka eli-18. Wayeseze waqhotha engasakwazi ukumqonde. uJesu embona wambiza wathi kuye, "Mame, usuphilisiwe eguleni obunakho." Wabeka izandla phezu kwakhe, wayeselulama khona manjalo wamdumisa uNkulunkulu. Umphathi wesinagogo wacasuka ngokuba uJesu esindise umuntu ngeSabatha. Wayesekhuluma esixukwini ethi, "Kunezinsuku eziyisithupha okufanele ukuba kusetshenzwe ngazo. Ngakho-ke wozane ngalezo zinsuku ukuze niphiliswe, hayi ngosuku lweSabatha." Kepha inkosi yamphendula yathi, "Bazenzisi, ilo nalowo kini kayikhiphi yini ngeSabatha inkabi yakhe noma imbongolo yakhe esibayeni ayiqhube ukuba iyophuza na? Bekungafanele yini lo oyindodakazi ka-Abrahama obeboshwe nguSathane iminyaka eli-18 ukuba akhululwe kulokho kuboshwa ngosuku lweSabatha na?" Wathi ukuba asho lokho bajabha bonke ababemelene naye. Kepha isixuku sonke sathokoza ngenxa yemisebenzi yonke emangalisayo ayenzileyo. Ivangeli likaKristu leli. Uyakhazi
amazwi omlomo wami mawamukeleke kuwe simakade litshe lami mhlengi wami. Amen. uKristu inkosi. Kafishane ingane zakwethu singakaye ezweni uNkulunkulu asibekele lona losuku lwanamhlanje. Kunento ebilokhu ingihlupha, umoya oyingcwele lokhu ngikhathaza, lento ngithi ngiyayiziba kodwa ingazibeki. Kunento nje uNkulunkulu umoya oyingcwele othi ake ngithi ke sifundisane ngoba ibandla lakithi linendlela okwenziwa ngayo. Okufanele futhi uma kwenziwa wonke umuntu azi ukuthi kusuke kwenziwelani lokho. Angathi umuntu ohambe ekubuze ngesiyo waleli bandla utholakala ukuthi nawe awazi, ubona nje imigilingwane eyenziwa abefundisi kodwa uyazi iminingi yalezo zinto ukuthi ichaza ukuthini. Ngakho ke kafishane ingane zakwethu singakaye ezweni uNkulunkulu ngembulele nje umoya oyingcwele ukuthi ke ngikhulume ngenkonzo yokufundwa kwevangeli. Ukuthi ivangeli leli lifundwa nje kusuka kuphi, kubaluleke kangakanani kithina singamaKristu. Uma ubheka ke uyawubone lapho uma umfundisi ezofunda ivangeli uqala athathe incwadi engcwele. Usobaba ke lesinaye wasiluleka ukuthi ngabe singena nayo uyiphethe wena uyifundayo uyibeke endaweni uphinde uyoyilanda mase uyoyifunda masenza iprocession. Lento ke uma subheka lapha bese umfundisi ekhulekela lozofunda ivangeli athi uNkulunkulu angabe senhlizweni yakho nasemlonyeni wakho ukumemezela indaba ezinhle. Lokho kusho ukuthi bathandekayo uma lona esemlapha umfundisi efunda kusuke engasafundi yena, kusuke sekuma uJesu uqobo, amazwi enkosi uJesu nemisebenzi yenkosi uJesu eyayikwenza. Ngakho kumele yona umfundisi lapha njoba kuyakushiwo ukuthi simele uKristu masifundiswa lapha engenene epristini. Uma ke semlapha kusemyena umfundisi sekuma uJesu uqobo. Ingakho ke kufanele ukuthi ayibandla noma mawusenamandla noma ngabe unjani ume mase kufundwa ivangeli. Akufuneki kube khona noyedwa ohlala phansi uma sekufundwa ivangeli ngoba kusuke sekukhuluma uJesu uqobo. Ekhuluma ngemisebenzi yakhe, ekhuluma futhi aye abantu belalele bezwa lokho ayekukhuluma ngokukholwa kwethu. Ngithi nje lezi zinto uNkulunkulu ungivusile ngathi ngiyakuziba wathi cha khuluma ufundise. Manje maye efunda umfundi kwesinye isikhathi siyasimbona omunye umfundisi ngoba kunezintwana ezenzayo umnyama ngathi usenzani ke manje lona lo mfundisi. Kuyenzeka mangithi ake nilalela indaba enhle emenyezelwa ngisho bese ngithi ngiyumfundisi. Lokho kufakaza ukuthi ngithi inkosi ngena kweyami impilo, ungene nakweyami inhliziyo, ungene nakwezami indebe. Ngoba kusuke engasafundi mina, kusuke sekukhuluma uJesu uqobo. Ingakho ke kufanele nebandla liphakame lethuke wonke umuntu abe neattention kulokho okukhulunywa inkosi uJesu. Lize lithi ibandla lakithi futhi uma sekufundwa ivangeli awubusamukela mawusufike lethi. Wafika nje sekufundwa ivangeli zindla nje noma ngabe uhamba izwe elingakanani. Uma kodwa wafika nje inkonzo selifundiwe ivangeli, hlisa umoya wakho uhlale phansi. Nami ngiyumpristi nje kufanele ngenze njalo ngoba sengilate, angiseyizwanga inkosi ikhuluma. Awumukeli mawusu after ivangeli. Ngisho nje izinto bafowethu nami engakhuliswa ngazo nengafundiswa ngazo. Okufanele lawo maveluze ebandleni lakithi angashoni phansi abukeleke phansi. Uma ke sekufundwe leli ivangeli ke bathandekayo uyenyuka kumpristi bese lokho okade umpristi ophethe abese angalelizwe kade lifundwa
bese futhi okunye okubalulekile njoba ngithi awukwazi ukumukela mase kufundwa ivangeli ngoba amazwi enkosi awusawezwanga. Kufana nokuthi masize enkonzweni ulala vele uyilungiselela ukuthi uzoya kuphi enkonzweni. Okubalulekile ke indaba yani yesikhathi. Ugcina isikhathi. Mina ke Nkosi yami ngazalwa ubaba vele wayengumfundisi enolaka ubaba wangikhulisa kahle kabi ngiyabonga namanje. Ngoba mina ngilala nangu uMamthemba ngafakaza. Ngilala mina ngisule ngayijwayela lento ngisho ngisasebenza. Ngilala ngisule izicathulo zami engizoyigqoka ngakusasa. Ngi-ayini ibhlukwe lami engizoligqoka, ngi-ayini ishethi lami, ngiyazenzela futhi. Bese ngibeka nje into zami. Ngani? Indlela engakhuliswa ngayo. Ubaba wayekubuza kahle athi wenza kanjeni ubungazi ukuthi uzovuka enkonzweni. Ekseni fanele ngo7 ngingakangeni inkonzo kwakwazi iminti kuyalungiswa lapha ealtar. Ngilungisa ialtar leli ngibeke kahle ingubo zakhe azofika igqoke lapha evestry kube ikhani ngiyogeza. Ngigeza nje vele nami into zami seyithetho. Leyo nto ke mina ngibonga ukuthi wangakha ngoba namanje ngisakwenza. Kodwa ubaba kazange angakhe ngaleyo ndlela ngabe mhlambe ngiligaxa nje. Ngifika na late lapha enkonzweni. Ngikushiso yini ke lokho bathandekayo. Kubalekile futhi nokunaka indaba yani yesikhathi. Ngoba wonke umuntu ulalazi ukuthi uzovuka yephi aye enkonzweni. Ngakho ke punctuality futhi enye izinto enjani ebalulekile. Siyangena nje enkonzweni wonke umuntu usehleli uzothile ubuka uNkulunkulu loneze kuye. Hayi futhi ukuthi mangenwa bese kuba istokfela seyindaba. Uthola ukuthi sengeniwe enkonzweni kunokuthi kukhulekwe ngixoxe zami zale lapha ebengikhona. Ngixoxe zami zebhola izolo kuWinnie Pirates. Lokho kuza kamuva emva kwenkonzo. Kodwa okukhulu kakhulu mangifika nje enkonzweni angize kusibanibani, angize kumfundisi, angize kubani, ngize uNkulunkulu wami. Okufanele mangihlala la bese ngizindla ngibukane naye ngilahle yonke imithwalo yami engiphetheyo. Kube nokuzotha enkonzweni bese iyangena ke inkonzo. Lezi zinto nje uNkulunkulu uthe angikhuluma hayi ngoba yini ngikwale nguziba kodwa ngabona kufanele ngikukhuluma. Okunye ingane zakwethu ke osekwabulala ngiyazi kuzothiwa imen o school of thought. Le ndaba lena yamafoni. Mina nje ifoni angiyiphathi mangize enkonzweni. Noma ungangifonela seku serious kangakanani ngeke ungithole. Ngiyoze ngibone ifoni ekhaya mangivula. Bese ngibona ukuthi nakho ubani ubengithinta makubalekile ngimthinteke. Noma ngabikelwa ngesifo ngiyosizwa mangibuye enkonzweni. Ngoba ngizokhonza la. Angiboni ifoni ngangisiza ngani ngiyiphathe ngithi ngikhonza ngibe ngibukana nefoni. Ngoba lento mina ngiyayibona ukuthi ilidimoni. Ngumuntu nami obuyabuke nezincwadi ngiyafuthanda ukufunda. Ngeke ngibuke mangizofunda ngiphethe ifoni ngoba sekwaba nalokho kwama TikTok. Mhlawumbe u30 minutes ngeke ngibone ngispende nje kulento ngize ngikhuza ukuthi kodwa yini le ngiyibukana. And lento inobudimoni ngoba iyakudraw impela iattention ikwenze futhi ufocus kuyo. Sihambe isikhathi ongabe ngibhala iassignment. Lipheli hour ngilo ngibukana nalento. Ngibukana nabantu abanye benqunu lapha ngibuka nje. Ngazi ukuthi ngibukana. Ngiqondeni ke bafowethu inesikhathi esidlayo ifoni inobudimonyane nabo. Ingakho ke ngithi asikho ke nesidingo sokuba naye enkonzweni ngithi ngizophatha ifoni. Okubi siphathwa nabefundisi uthola ukuthi umfundisi siyakhonza naye ubhizi ubukana nefoni. Manje leyo nto leyo
inobudimonyana. Ngikushiso yini futhi lokhu ingane zakwethu. Usobaba nje umnqulwana lo khuluma nje. Masile komagwaza ngenwa. Abantu kuthi culo baba uCabhashe busy engene nekwaya ngabe sifocus kuleli culo elitulwayo. Abantu babhizi bashuthana nabefundisi. Angiboni attention yokukhonza khona lapho. Ngoba manje sengilo ngibuka lapha nje. Iyakhonzwa kodwa kufuze ngabe ngibabaza uJesu ngifunda ngicula lokho okuculwayo. Bese ngimuzwa naye comment ukuthi indoda ephansi. Ithi kuhle phela nikusebenzise kodwa bahla abantu mabecula. Umbone ukuthi lento naye ungena akayithandi. Kodwa uswela ukuthi angayinqanda kanjani. Ngoba uthola ukuthi nje hayi ukukhonza kusekho. Sengime nje lapha. Lento eculwayo futhi angiboni ukuthi ngisuke ngisayizwa. Ngoba ifocus nje lapha kweyami ifoni. Nomunye uphethe kuyazishiyana nangomshefezo. Kukhona nadulayo. Selokhu ngiphethe nje ifoni nje. Manje ke uyabona nje yonke leyo nto. Ngampela mase sikhuluma amaqiniso yebo kodwa this man is an old school of thought. Anginandaba ke noma ngasho njalo. Kodwa okukhulu kakhulu kuhle inkonzo siyenze njani sihloniphe. Inkonzo yakithi ibe nani ibe nezotha njoba ngisho abakwashembe ngeke ngibuke mina mangidrive imoto ngidlula ngakhona. Hey bayayazi lento abantu abayela kuleya nkonzo. Noma ngingabi nabo kodwa nje observe nje. Uyabona ukuthi bayazi laba bantu benzani. Nathi ke ingane zakwethu ngithi nje angululeke lokho hayi ngoba kukhona okube ngubonile kodwa nje ukuvuselelana ngokwenza izinto ezifanele ebandleni lakithi nezolenza ibandla lakithi libe nezotha nofikile okuvakashele athi ubesenzana umfundisi wakhe sethi usiyokwazi ukumnika iminingi ukuthi masenza njalo ukwenzelana konke okwenziwayo lemgilingwana ube nolwazi lokuthi lezo zinto zenziwe lani. Kufana noma nje sengiphethe abafowethu uma ngishonelwe la ngihleli la. Asike isidingo makufundwa ivangeli bese ngiba uqhimlili nje ngihlale phansi. Noma ngishonelwe mana. Wonke umuntu akame nje mase kufundwa ivangeli ukuthi usesifeni ushonelwe. Mase kufundwa ivangeli nje kuyamiwa. Ngithi nje ke lokho ingane zakwethu angikuvuselele. Ngoba kuhle into zethu sizenze njani sihloniphe sizenze futhi ngani ngenhlonipho. Ilokho nje ingane zakwethu uNkulunkulu obekulo ngithi ngiyakuziba kodwa wathi hayi qhubeka nje ukhuluma ufundise. Ngoba kuhle ukuhlonipha nokwenza into ngoba uyazi ukuthi uyenze lani. Kungabo ngathi nje size nje asazi nanokuthi sizokwenza. Kafishane ke ingane zakwethu mase ngene ezweni uNkulunkulu ezifundweni zanamhlanje ezifundweyo. Ufunda uJeremiah chapter 1 uverse 4 to 10. Lapha kuJeremiah ke bafowethu uJeremiah waye umprofeti. Waprofeta emva kokufa kwenkosi uUziya emva kwenkosi emva kokufa kwenkosi uSolomon. Wayese uSolomon ke mayefa uIsrael wabusuhlukana kabili. Kwaba khona umbuso wase-South nombuso wase-North. Manje ke mayihlukana kabili lembuso uJeremiah ke yena waba umprofeti owaprofeta embusweni waseningizimu wase-South. Ngaleyo ndlela ke lowo mbuso ke wawaziwa ngokuthi uJuda lo wase-South. Lo wase-North wawaziwa ngokuthi ubani uIsrael. Wahlukana kabili. Uma uhlukana ke lo mbuso uJeremiah ke eprofeteni kwakhe waprofeta
ngonyaka ka627 kuya ku586 before Christian era. Ngachaza ke ngathi iminyaka ngalezo khathi ngale kokuzala kwenkosi yayehla ma uyilandelisa ngesequence, kanti maki emva kokufa kwenkosi yenze njani ke iyanyuka. Manje yikho kuthiwa ke wa profeta ku627 kuya ku586 before Christian era, engumprofeti kuphi kwaJuda. uJeremiya ke eprofeta, sizwa kuthiwa ke lensizwa yabizwa isencane. Uma yeyibiza uNkulunkulu ekhuluma naye uthi ngingakakubumbi eswini ngakwazi, ngakuphaka ungakaphumi ngisho esibeletheni ngakungcwelisa, ngaqoka kuba ube ngumprofeti ezweni zonke. uJeremiya uNkulunkulu wamazi eseswini sikamama wakhe ukuthi uyokwenza njani, uyoba umprofeti. Kwala noma uJeremiya eyinyeza ngomncane bakhe nokuthi yena useyingane njengoba kwenza uMose wathi naye unamalimi, wathi kodwa uNkulunkulu wena ngikwenze njani, ngikuqokile. Lokhu kufakaza ukuthi ke ingane zakwethu nathi uNkulunkulu siseseyibilini zomama, wasiqopha, wasazi ukuthi siyoba yini lapha emhlabeni, wasazi ukuthi sophila kanjani lapha emhlabeni, wasazi nangeyibusise sobusiswa ngazo lapha emhlabeni, wasazi nangemgodi songena kuyo neyinkinga sobhekana nazo uma sahamba lapha emhlabeni. Kodwa okukhulu kakhulu uNkulunkulu wasazi seyibilini zomama. Ngakho ke uma uhamba emhlabeni yazi ukuthi uhamba noNkulunkulu, yazi ukuthi uNkulunkulu uhlale nawe njalo, irrespective ukuthi ukusiphi istation sani sempilo, ukusiphi istation sani sempilo, kodwa uNkulunkulu uba nawe, uhlale hamba nawe. Okukhulu kakhulu ukuhlala kuye, okukhulu kakhulu umethemba, okukhulu kakhulu ukuhamba naye. Amathembe tonke abekubani, abeNkulunkulu, kube nguyena ophila kwezethu impilo. Ngoba makunjalo bafowethu, mangizothi lempilo yami ihleli kuwe Nkosi, kuba mnandi ukuhambeni komuntu ohamba nobani, noNkulunkulu. Uyabona sike sihlabelele nali iculo lakithi sithi nansi babithabathe, ungayedeleli lenhliziyo, ngoba uNkulunkulu uyahlala enhliziyweni yomuntu. uNkulunkulu uyayilawula inhliziyo yomuntu. uNkulunkulu uyayenza inhliziyo yomuntu yenze lokho okufanele aphile ngakho okufanele, kodwa ngeke ukwenza uma ungahleli kuye. Baningi abantu njoba beyiphethe nje abantu, abanye badakwa utshwala sebeze baguga abafana bebancane, abanye badla idakamizwa, zizidakamizwa zimshintsha umuntu abengathi ilahle, ekholi ilahle limnyama. Uthi ubuka ithende lezi uyibone zimnyama, uthi ubuka inyawo lezi ubona imkenke. Hayi ngoba njalo yini ukuthi uthatha impilo wayenze njani, wabuswa uSathane, lona odlala ngabantu abethu, odlala nangabantu bakaNkulunkulu, abakhiphe ekuhlaleni kubani, kuNkulunkulu. Kodwa abahlala kuye uyabageza, abahlala kuye uhamba nabo, abahlala kuye ubenza bahlale bechochombele ngoba bahlele enkosini. Ngakho bafowethu kumnandi ukuhamba noNkulunkulu, kumnandi ukuhlala enkosini. Angikhathali nomuntu angathini, noma ngangitshela zonke into zalomhlaba eziwubukhazikhazi, abanye balandela ubukhazikhazi balelizwe, kanti nabo buyabheda ngoba buye bushaye wena kwesinye isikhathi. Uthi uhamba nazo into zalelizwe kanti ziyoshaya wena, kuthi ekugcineni ubone zikusaphaza, ungabusazi ukuthi uzoshona. Kodwa umuntu okwazi ukuhlala nomuntu angamlahli,
angamenzi lutho kodwa lokho emgodlile uJesu uyahlala empilweni yomuntu, uJesu uyamgeza umuntu, uJesu uyamhlambulula umuntu. Ingakho ke noJeremiya kwala noma ekhala wathi uNkulunkulu wena ngakubumba ngakwazi usesweni mana nje kimi uhlale kimi. Nawe ngane yakwethu noma ungabona zikushaya uxakeka uthi inkosi wangazi ngisesweni sikamama. Akube nguwe ke manje omayo kweyami impilo, akube nguwe inkosi olawula impilo yami, akube nguwe inkosi ohamba nami. Iyahamba inkosi nomuntu, iyahamba inkosi imnakekela umuntu noma ngavelani empilweni yakhe. Ngakho kuhle ingane zakwethu uhamba noNkulunkulu ngoba icebo likaNkulunkulu lenze njani liyafezeka kodwa mangabe sihamba naye. Uma kodwa ungahambi naye alifezeki icebo likaNkulunkulu. Baningi abantu abalahlekile manje ngoba bethathwe yilezi zinto ezikhona lapha emhlabeni bese uthola ukuthi icebo likaNkulunkulu lenze njani alifezeki. Ngakho ke ingane kaNkulunkulu kufanele noma ula enkonzweni ungabi nakho ukuyinyeza ngisho kwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu. Kunabantu abathi hayi lokho akungifanele mina, into yosibanibani. Kuthi umuntu akafakaze, kuthi umuntu akafunda isifundo. Hey, mina ngiyamangala ngoba khona ne-timetable ekhandwayo yokufunda la. Angiboni mina ukuthi le timetable kanti ikhandelwane mangabe sekufundwa isifundo sekuyoloku ingazwa nje. Ngento kaNkulunkulu akasekho osukumayo. Kodwa ikhandiwe i-timetable. Yini? Ukuthi into ikaNkulunkulu sibukela phansi. Kodwa mangathiwa ngenza into yala ngaphandle ezweni ngiyathasha, ngifuna ukubonakala ukuthi nangoku umfoka Ndlamlenze usho sekuye phambili ezintweni zezwe. Kodwa makuza la kwekaNkulunkulu hey kuze kuyaluza befundisi lapho babone sebebukana emehlweni. Ngikhathazeke mina ukuthi hawu kanti leli iphepha liphelelaphi leli lokuthiwa kofundwa ngalo. Ngoba ngabona nje iprogram enhle ekhandwa nje unyaka wonke nobaba uCabhashe ngiyabona usakhuluma wazwadikela umntakaCungu. Kanti lento inhle kabi ingane zakwethu ngoba njoba bengiluleka ngokwazi into zebandla. Nawe kuyakhuthaza uma usufunda ifundo kuphi enkonzweni. Ukhuthale nje ungathi into yosibanibani. Ingakho kufanele singayinyezi ngomsebenzi kabani kaNkulunkulu. Ngingathi hayi mina kungifanele lokho. Into engenziwa wobani. Hayi ningangifaki mina, ningangilokothi hawu. Ayisho njalo umuntu ningangilokothi. Ningangilokothi entweni kaNkulunkulu. Kodwa okukhulu kakhulu ukuthanda umsebenzi kaNkulunkulu, siphangisane ngawo ngoba sizukuzokwenzani bathandekayo, sizukuzokhonza, sizukuzodumisa, sizukuzofunda izwi lakhe, sizukuzolalela izwi lakhe okuyilona elisithozayo, okuyilona elisithwalisa yonke imithwalo le esamba kuyo lapha emhlabeni nesikhathazayo empilweni zethu. Ngakho kasikho isidingo sokushalazela umsebenzi kaNkulunkulu, singayinyezi ngomsebenzi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhamba nathi ngisho ezimene enjani ezinzima. NoJeremiya wahamba naye kwala noma efakwe emgodini wodaka, efakwa ehlukunyezwa ngoba eshumayela ukuthi abantu bakwaIsrayeli abaphenduke abantu bakwaJuda. Kodwa wama baze bathunjwa for 70 years besuke kuphi eBhabhele. Kodwa ilokho emile ethi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu iqiniso futhi ingane zakwethu singalishalazeli. Abanye abantu kulesikhathi esikuso ngezinto ezenzeka kuleli izwe leli nasempilweni
ajike umuntu abese compromise ngeqiniso. Singa compromise ngeqiniso. Uma into liqiniso iyiqiniso nje, angeke iziyeke ukuba yini iqiniso. Ucompromise kwakho nje usuku usugama. Ngakho kuJeremiya wame eqinisweni, wame kululekeni ukuthi abantwana bakwaJuda benze njani, abaphenduke babuke bani uNkulunkulu. Uma ke sengiye esifundweni sesibili, ufundwe lapha kumaHebheru chapter 12, kwafundwa kuverse 18 to 29. Kukhona amavesi amabili nje angihlaba umxhwela ithinta inhliziyo yami, uverse 28 no 29. Lapha athi khona ngakho ke njengalokhu samukeliswa umbuso ongenakuzanyazanyiswa, masibambelele emseni simkhonze uNkulunkulu ngendlela efaneleyo, ngokumthokozisa, ngokumhlonipha. Lokho bengikusho noma sifunde izifundo la, singenzi into ngathi nje sivakashile nje. Umuntu akhathazeke ngezwi likaNkulunkulu, akhathazeke nozolifunda. Futhi kuhle mawuzofunda uqale wenze njani, ulifunde ekhaya bese uyadandaza. Ngoba mawenza njalo you mean business. Kufana noma ngiza lapha enkonzweni, mina ngivula izifundo ngoba seyishiwo la. Kuthiwa abaseKorinte, beyikhani ngiphenyaka abaseKorinte, ngibavule ekhaya. Ngiza lapha nje ngiyazi namhlanje kuzofundwa lokhu, kuzokwenziwa lokhu, ihubo likanje. Ingani phela I must mean business entweni kaNkulunkulu. Mangizozophenya umunye umuntu akwazi nokuphenya iBhayibheli liyaphambana, akazi nokuthi abaseKorinte bakuphi, abanjani bakuphi. Ye kube ubuqephu lapha manje uphenywa iBhayibheli. We are not meaning business uma wenza njalo. Fanele nje uyilungiselele. Njoba lishiza ukuthi kufanele uNkulunkulu simkhonze kanjani, ngokumhlonipha, simkhonze ngokwenze njani, ngokumthokozisa, simkhonze ngokwenze njani, simkhonze nangokuthuthumela, ngokwesaba. Uyisaba into kaNkulunkulu, ungayithathi nje noma isikanjani. Uyihloniphe into kaNkulunkulu. Kade ngiyaxolisa nje ukuthi into yasekhaya, umama izolo ayiningubo nginazo ebengingayigqoka, kodwa ngathi nanze ufuna uyi-ayini. Wathi noma eshwabshwabula athi cha ngifuna phela ukugqoka le. Yini? Ngoba ngifuna into kaNkulunkulu ukuyihlonipha. Ngigqoke lokho okuzothinta inhliziyo yami, ngingachithi nje icala bese ngigqoka nje. Wathi ngani unazi ingubo, unayo ingubo? Ngathi mina ngifuna ayinwe la. Wathi bheda amaplaki kwenzakalani? Ngathi amaplaki azozalunge, nayo ingubo engifuna ukuyigqoka. Ngoba into kaNkulunkulu iyalungiselelwa, futhi yenziwa njani, iyahlonishwa, futhi uyenza ngokwenze njani, ngokuthuthumela nangokwesaba. Ungayenzi nje ongathi sekusekhaya. Yonke into noma sima labathandekayo kuyathandazwa ngoba akulula ukumala. Kodwa kufuneka uthandaze umbizo uNkulunkulu ameko yakhe impilo. Nama ngihlanze ngibona ukuthi ngifanele ukuma kubantwana bakaNkulunkulu. Ingakho ke kuthiwa kuhle uNkulunkulu simkhonze ngani, ngokwesaba, simkhonze nangokumthokozisa, simkhonze ngokumhlonipha nangani, nangokuthuthumela. Ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo njani oqothulayo. uNkulunkulu unamawala ingane zakwethu. Uma esenza izinto ngani siyababaza, uthola ukuthi kuphephuka abantu, lizona nje izulu. Usoloko usibambe ongezansi sithi abantu sebefila, abanye sebephephukile. Abanye bahambe ngezindlu jakhe, indlu yakhe ehle umuntu isubsidy, uyibona iyoshona emanzini ihamba nomhlabathi. uNkulunkulu ngoqothulayo, kodwa ufuna abazomenze njani, abazomhlonipha, nabazomthanda,
nabazomkhonza ngokuthuthumela. Kuthiwa ke ngaleyo ndlela bathandekayo kukhona nenguthandile ukuthi umuhleli iNkulunkulu nombuso njani ongazanyazanyiswa. Lisho njalo izwe kade lifundo lithi abahlala kuye basembusweni onjani ongazanyazanyiswa. Awuzanyazanyiswa lo mbuso ingane zakwethu. Ungadawuthi ungayiboni ukuthi ulahlekile njengoba ulapha ngoba sembusweni onjani ongazanyazanyiswa, umbuso onganyakaziswa. Iyazamazama yonke imbuso le, iyanyakaza yonke imbuso le, akukho ukuthula futhi kuyo. Kuyabangwa, kuyabulawana, baningi abanye bangena ngobuqili khona lapho bafuna nokuthola okuningi, kuyabangwa, kuyafushwana. Kodwa la kokaNkulunkulu bathandekayo umbuso ongazanyazanyiswa, umbuso nje okupha ukuthula. Ngeke ngacabanga ngibhave ebhavu ngathi hawu Nkosi ngipha amandla ngingayihaleli zonke into zalelizwe, kodwa nje ngihlale kuwo ngoba ngiyabuza umnandi bokuhlala kuwo. Uma ngingasuka ngithi ngiyolandela lezi zinto zalapha ezweni ngiyobe sengilahleke okugcina, ngiyobe sengiphumile esipolweni. Kodwa nje mangiyohlala kuye lo mbuso awuzanyazanyiswa. Noma ngavelani kodwa uyohlala unjani uyohlala ukho. Uma sengiphetha ke bafowethu ivangeli uJesu uphiliso wesifazane ngesabatho wayesegule iminyaka ewu18. Ngingakami ngeni nje lapho kulombuso bafowethu ongazanyazanyiswa kodwa ufuna impawu abantu abaphila kuzo. Oqala uPaulo oqala kulombuso, you must live a good life. Impilo nje eqondile, a good life. You must live a true life. Impilo eneqiniso. Unga compromise ngeqiniso. Ungalesabi vele iqiniso. Uma uphila emhlabeni abalithanda abantu. Mina futhi anginandaba kumuntu ukuthi uyangithanda angithanda anginandaba. Ngoba wathi ubaba umgazi ngiyaxolisa mama. Wathi umuntu mina noma ngangithanda ngisiyona phela imali. Wathi uyangithanda ungithandi angisima. Ngakho ke ingane zakwethu singacompromise ngeqiniso. Uma nje eqinisweni ukuthi ke liluma kanjani libhlungu kanjani noma uyibona usungathi uyasegregatewa lapho khona kodwa mawazi nje ukuthi ume kuphi eqinisweni. Abakulombuso ongazanyazanyiswa, they live a good life, they live a true life, they live a sacred life. Impilo enomngcwele. You must live a sacred life and also a righteous life. Impilo eqondile nje nokulunge enakho konke njoba noJesu enjalo. Siphila impilo enothando, siphila impilo engenamagqubu, siphila impilo engenanhlebo, siphila impilo engenakho ukuyikhukhumeza, siphila impilo engenakho ukubukelana phansi, siphila impilo engenakho ukuyibona ukuthi mina ngcono futhi ngazi kangcono kunalo. Kodwa nje we must live a righteous life, a true life, a sacred life. Ekulempilo kenjani bathandekayo engazanyazanyiswa. Uma sengiphetha ke ivangeli ke lona lisiluleka nje owesifazane. uJesu uyamphilisa lo muntu wayesegula iminyaka engakhe 18 years. uJesu ke ekumsindiseni kwakhe amasinagogi laba kwakuthiwa abaSadusi nama-Essenes nabaFarisi bonke leyo group leyo eyayibizwa ukuthiwa ama-Sanhedrin eyayihamba ifuna ukubukwa. Mabeqhamuka ngisho abagqokile bafuna ukubonakala sebefikile lapho befike khona. Bezenza futhi abantu abazi kanjani, abazi kakhulu ngoba babazi kakhulu umthetho kabani kaMose.
uJesu ke uma esephilisa lo wesifazane wayeseze waqhotha ngokugula okwakumphethe, uma ebuka lo phethe isinagogu uthi kungenzeka kanjani umuntu aphiliswe ngani? Ngesabatha, ngoba isabatha kwenziwa lutho ngalo. Babe kusho lokho ngoba vele wayelwa nobani? NoJesu. Okwakwenziwa uJesu babe kuhlaba bengakufuni ngoba bona babeyibona kuyibona abakholwa nabazi kakhulu ngani? Ngomthetho. Kodwa ke sizwa kuthiwa bathandekayo, uJesu ke wayinamandla ukuthi uNkulunkulu wavele kwakuNkulunkulu kwayena. Uthi ke kuye cha, ngeke uyeke imbongolo yakho noma inkabi yakho ukuyise emanzini noma uyoyikhipha emgodini ngani? Ngesabatha. Ngakho ke bengeke lo umntwana kaAbrahama ngimenze njani? Ngiyeke ukumphulukisa ngoba naye ungokabani? UngokaAbraham. Baqala manje badideka, bangazi ukuthi bazobuye bamhile kanjani. uJesu ke ingane zakwethu, noma ungaba kubuphi umzima bempilo, nangu umama wayeseze waqhotha ngokugula, kodwa uJesu wamenze njani? Wamsindisa. Nathi ke ingane zakwethu, noma ungaba kusiphi isimo sempilo, noma ungabhekana nabuphi umzima bempilo, noma impilo yakho ungayibona ongathi isiqhothile njengalo mama lona wayeseza impilo yakhe ngokugula kwakhe yaqhotha, kodwa okukhulu kakhulu kwenze njani? Ukuza kuJesu. Okukhulu kakhulu kuyilahla kuJesu, ngoba uma uyilahla kuJesu impilo yomuntu iyasuka insila, kuyasuka konke ukungcola, kuyasuka konke ukuxakeka, kuyasuka konke ukukhathazeka. Yonke into mayikuJesu iyahlanjwa bathandekayo. Angikhathali noma umuntu angathini. Hey, baningi abantu baxakwe zidakamizwa, abanye baze basiwe kuma rehab, abuye rehab aqale phansi abe yilento ayiyo. Kodwa nje ingane kaNkulunkulu, uma abantu bengasondela enkosini uJesu, inkosi uJesu iyangena enhlizweni yomuntu, inkosi uJesu iyangena emthanjini yomuntu, inkosi uJesu iyamnyula umuntu asuke athi dongu aphila impilo efanele. Kodwa manje abantu bafihlelwe ifihlakalo, ayifihlakele ifihlakalo. Kodwa nje okukhulu kakhulu kuhle ukuhlala enkosini uJesu. Noma inganjani impilo yakho, wazi ukuthi oyolamula impilo yakho ubani? uJesu. Akekho futhi omunye ongalamula impilo ngaphandle kabani? KaJesu. Nezwe linje. Uma nje abantu bonke imindset ingashintsha, ithi inkosi isondela kuwe, inkosi sifuna wena, kuningi okungenzeka ezweni, kuningi ubuhle obungenzeka ezweni. Lokho ngisho ukuthi yazi ngokukhulu angisabi, ngangi-accusa ngendlela angi-accusa ngayo, kodwa mina ngisho into ngoba nginesibindi sayo ukuthi uJesu wenze njani bathandekayo, uyaphilisa. Mangibe njengo
umhlaba wonke ulizwile lizwakele izwi lakhe yebo izwi lomsi linisiwethu yena usesondele useseduze uyumhlaba wonke yena ulizwile lizwakele izwi lakhe lona lodwa izwi lomzinisi wethu usesondele useseduze umhlaba wonke yena ulizwile lizwakele izwi lakhe izwi lomsindisi wethu yena usesondele useduze umhlaba wonke ulizwi umhlaba wonke yena ulizwile umhlaba wonke yena ulizwile umhlaba wonke wona yena ulizwile umhlaba wonke yena ulizwile izwi lakhe umhlaba wonke yena ulizwile umhlaba wonke wona ulizwile Jesus yena umhlaba wonke wona ulizwile izwi lakhe